We are touching on something very important. Black Mambazo is reinterpreting uPrincess Magog. And we have vele emlandweni ukuthi omdala udokotela uprofessor ngobuna wonke lamagama ushabalala. Wayekade elokhu eyibheka lezi zinto manje kuyisibusiso ukuthi iMambazo namhlanje yenza into enhle efana nale. Athi kaMambazo ke ambolalo Jesu abakwaJuda izulela tumandamba malabula babolale mfanisho ufela lonke ilizwe izulela tumandamba malabula Inkosi yamanje izulela babolale mfanisho ufela lonke ilizwe Ambolalo Jesu abakwaJuda malabula mache bese mthile egcineni inkosi yamanje inkosi yamanje inkosi yamanje aqebuka manje aqebuka manje inkosi yamanje inkosi yamanje aqebuka manje yabakwaJuda inkosi yamanje aqebuka manje abakwaJuda sabebolala nemfanisa ufakizwe yafinkosi yamanje bathi sande simanxeba sande sembethi isidumhle inkosi yakhala sibambene zonke into zayizukulile bathi sashe ikhoda laseJerusalem inkosi yamanje aqebuka manje inkosi yamanje aqebuka manje inkosi yamanje inkosi yamanje aqebuka manje inkosi yamanje aqebuka manje inkosi yamanje inkosi yamanje aqebuka manje inkosi yamanje inkosi umnandi wela kithi mnambithi